Baningishaya izibunu angibamba amabele ngide into lo yenzayo ayingithandi. Ebusuku uzonyonyobela uzongehlisa ipendi afake into yakhe 2005 ngakhetsha yodwa yakhe yathi ze ngikhulume uzongibulala ngigubhele emgodini la ngeke ngitholakale khona. So indoda enye iyagrape on the other room. Mama akazi. Aphinda ayongena ezingubeni alale nomama embedini. Bengithi before ngiphume endlini ngiyogibela i-train ka-7 kumele ngiqale ngisevise indoda. Sisi wami unjani? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila man. Thank you so much for coming through, ne? Ngiyabonga. I appreciate your time that you've made for us so that you can come and share your story. Okay. Yeah, I know that this is not your first podcast. You've been on another podcast whereby it shares also incredible stories of women like yourself. Yeah, how are you feeling today? Oh, ngiyazama. Akufani nakuqala ngoba sengiyakwazi ukukhuluma into engaphakathi kimi engihluphayo. Benkade ngifela ngaphakathi ngisabela impilo yami. But manje ngiyazama ukuthi ngibe strong ukuthi ngilwele ijustice yami. Yeah. Yeah. Tell me about yourself. Who are you? Where are you from? My name is Pamela. Ngizalelwe e-Eastern Cape. Ngizalwa nguNontuthuzelo Nobude. Ngizalwa nguNzinyelwa Ndasana. Bebetshadile. Ngokwazi kwami I'm not a firstborn. Khona abantwana abayi-2 phambi kwami abashonayo. Umama uthena mina sohlukana nobaba ngazi kanjani e-Eastern Cape wangithatha wangisa ku sister kagogo wami kwenye indawo kuthiwa kuse-Dordrecht. Thina sisuka eBizana la umama ebeganele khona ubeganele eBizana kwindawo kuthiwa kuseLiteke. Ngikhuliswe ngogogo wami umama mangishiya ngina 4 to 5 months. Engishiya ku sister kagogo wakhe ezozama umsebenzi la emakhishini la futhi Oh, khona la okay. Yeah. Okay. Emakhishini le ngasedamini. Okay. Ukhula kwami ngikhuliswa stepfather most of the time. Ngoba baba mina benganayo iclue yakhe ukuthi ukuphi kwenzakalani. But ukhokho wami ebethi mekuthunyelwe izinto athi sithunyelwe ubaba wakho emsebenzini. Ubaba wami besebenza eCartonville mine. Okay. Ya kukhula kwami lokho ngikhuliswa stepfather. Unfortunately siyiwana sisaphila. Uthe 94 mama mangithatha Eastern Cape wathi ngizohlala naye kwindawo kuthiwa kuse Orange Farm. Ehlala nenye indoda futhi is3. Angithi first ubaba wami ongizalayo 2 stepfather lesi esangikhulisayo naso. Baphinda yaba stepfather lesi ses3. I-relationship yami ne-stepfather lesi ses2 besi right. Akunanto engathi ngimsola ngayo ubhuti. And let's take a little bit back. Growing up in the Eastern Cape, how was it like? What kind of a child were you? Ukukhulela kwami e-Eastern Cape ngumntwana oright, ngikhuliswa ngokhokho nogogo isister kagogo wami. Nawo ngikhuliswe ngama sister kagogo wami abayi2. Okay. Nokhokho wami nomkhulu wami. Ngihlala nama siblings wami ama sister wami. Yeah. Most of the time bengikhulela phambi kwabe ngabo emphila nabo. Ngaze ngigcina sengibuyela ngapha eGoli 1994. Yeah, back in 94, how old were you at the time? Bengisenza grade 1. Grade 1. Yeah. You were still young, eh? Yeah.
Wow. Bengisenza grade 1 fine, ngafunda grade 1 94. Grade 2 umama wathola umntana 2095 18 March, umntana intombazana ongilamayo. Nalapho beku-right, ubaba lona e-right, impilo ibi-right, ngifunda esikoleni okuthiwa kusePhudumo. Ku-right, kungekho nto e-wrong. 96 kwabuya umama bezohlala nathi uSisithozana. Kula umama aqala izinto ezingekho right. Umama loyana umthathe ekhaya vele ephuza, ebhema. Ukuthi in between yena ukuze baxabane sekumele ukuthi kube yimi engithatha umntana wakithi lo ongilamayo before ngiye esikoleni ngimuse ecreche. Ngiqale ukukhona ukuthi ngigade abantwana ngimncane, ngingatholi isikhathi sokuthi mina nami ngidlale nabanye abantwana. Mangibuya esikoleni kufanele ngishiye i-schoolbag ngihambe ngiye e-Angel ngiyolanda umntwana. Kwakhosta ukuthi umama alandile omunye futhi umntana kamalume wakhe ongumfana ukuthi abuye azohlala nathi. Bese incedisana ke lapho nomalume wami phose bengibiza malume. Okay, your stepfather. No. Okay. Umntana lo bazomthatha e-Eastern Cape baze naye ngapha. Efunda naye eLishata. Yena ebethi meya esikoleni adlule ngase-creche ashiye umntana lo wakithi. Nobebuye esikoleni adlule amthathe. Kula bengithola khona isikhathi ukuthi ngidlale, ngithola isikhathi sami sobuntwana. 98 mama wathola unye umntwana nge-10 zikaJanuwari. Beku-right, kungekho zinto ezingekho bad kakako, but ezinye izinto umama ebethi noba ngixabana nabantwana basestradeni, she'll never asibeke sonke singabantwana uzofika ashaye mina. Angishaye the way afuna ngakhona estradeni. Abantu bengikhula nabo bebesithola isikhathi sodlala. Mina bengikhawuntela ukuthi ngo-5:30 or 5 o'clock you must be at home. Kwashaya u-5:30 or u-6 ngingekho. Bengise ngisaba ungena endlini because ngizoshaywa indoda yakhe or ngishayiwe nguye. Yaba into enjalo, ngixolele ukuthi ngilale phandle etoilet ngoba bengisabela impilo yami. Ukuthi nento encane nje engenza ukuthi uthathe into ushaya ebeshaya. Ngoba engasinto ukuthi uPamela ngempela lento lo yenzile estradeni. Angeke afune understand, uzoshaya. Noba abantwana bestrada bedlala ngaphandle or kuthiwa bantshontshe something, bebezoyijika bebeyijika igama lami because bebeyazi ukuthi umama uyashesha esandleni. Abantwana bestrada balaphaya. Fine, yaba into enjalo. Umfana kwabuya 98 loyo, kwabuya umalume wakhe. He was blind. Evalwe ishukela. Still nalapho bengatholi isikhathi, bekumele ukuthi sihlezi sigadane naye. Ngamgada kanjani umuntu ogulayo ngingumntwana, ngibe ngimtotobisa ngaphandle, yonke lonto leyo. Kusho ukuthi wena umntwana ugada abantwana, ugada umalume. Yebo. Kuningi nje. Umalume wakhe unomntana lo ngumfana lo esihlala naye. Besincedisana. Yena ebesenza ngezo zikhathi lezo. Kuthe ukufind out kwami ukuthi umama okay indoda yakhe eyaseZimbabwe. Okay. Le ahlala nayo namanje. Stepfather Stepfather sami seyase Zimbabwe. Bathatha
umalume wakhe yena nomamami nendoda yakhe bamusa angazi abaprofiti or ini. Wabuya nendwangu. Uyabona indwangu lezi amakhalabashi ezezibomvu Yeah. abasifasa kunodoli sometimes. Ngiyazibona. Ibihlezi i-under umqamelelo yabo. Boyi-2 nendoda yakhe. Ukuthi kanjani bengazi because bengumntwana. But ukhula kwami mangubani ulalele izinto lezi ama-Nigeria yonke lonto leyo. Khona uzitshela ukuthi maybe lento lena endwangu lezi ezibomvu there was something abayenzayo boyi-2 nendoda yakhe. Bayenzani kanti? Angazi. Umalume wakhe lastanga isikhathi December bamthatha wamphinda wambuyisela kuphi e-Eastern Cape. Azange ahlale uJanuary or uFebruary washona. Yabona mawusengikhula izinto lezi ziyabuya ukuthi abantu abaneshukela abanye abablind abasheshi bashona. Yena how come esheshe washona? Ungayinaki. 2000 ngacela ukuyovakasha kukhokho wami because bekuyisikhathi ngingasamboni. Ukhokho wami kanti uyagula January 2099 kula ngihamba ngikhona nge-Eastern Cape kukhokho wami. 2000 January washona. I decide ukuthi ngizosala nogogo wami usister kagogo wami omunye namanye ama-sisters wami ngathi mina ngisafuna ubuyela kuphi eGoli. Ya kwahlaleka yaba into enjalo. 2003 waphinda wabuya uyongilanda December. Kulana ke ngokuceda ukushona usister kagogo wami omncane ebehlala la Alexander ngo-2003. Naye washona ngendlela ongayi-understand. Washona eyi-1 kwi-accident. Kwasurvive umntwana ona 3 months. Watholakala phansi kwe-truck. The rest abantu bebeseteksini bebe right. Bengena stretch bengenani. Khona ukushaya amanzi la. Khona ukushaya amanzi. Ukungahlangani mothi uyazama ukuhlanganisa ama-puzzles ukuthi umama usebenzisana nendoda yakhe ngendlela zonke. Maybe uzama ukuthi yena abe namandla ukudlula ifamily. Who knows? Manje mawuyicabanga lento awucabanga ukuthi maybe umama wakho maybe bafuna ukuthwala ngefamily yakhe mawuyibona kahle. It's not like befuna ukuthwala because into yakhona mawuthi yakhula uyayilandelela sometimes ngithi manje sewumdala uyahamba ebantwini bawese bakhipha umama nendoda yakhe kuzo zonke izinto bakhiphe yena nendoda yakhe. Usho ukuthi wena mawuhamba uyabantwini bafika bakhuluma umama wakho nento uthi uyela impilo yakho bazokubuyisela back ukuthi kunento umama wakho anayo endlini indwangu. Awungitshele la umama wakho umuntu onjani kahle mawungamdescribe ukuthi umamami yeah umuntu sonke ekhaya esikhulele esontweni kwisonto yase-AME. Umuntu othanda isonto, umuntu othanda ushumayela. So ukufunda kwami out ukuthi uya esontweni because evika izinto ezake azenzayo ezingcolile. Sure. Uyashumayela ukushumayela. I'm sure strong. Strong. Nefamily makunemingcwabo bathembele yena ukuthi hayi mangunosisi omdala sisothethe. Yeah. Sakwazi umela ifamily ukuthi khona umuntu ozoshumayela. Ngoba khabo mama bebe10 but kuphila 5 or 4 if amphazana. No mama wakhe omzalayo asekho. Ngendlela ongayi-understand nakhona nayo. Okay,
2004 mangibuya indoda yakhe bengifunda if uyasazi isikole kuthiwa kuseSparo eSophia Town. Bengifunda khona bangitholela khona isikole. Kula aqala khona ukungihlukumeza indoda yakhe. Ebaningishaya izibunu angibamba amabele ngithi into lo yenzayo angiyithandi. How old were you at that time? 17. Wenza Bengenza grade 8. Grade 8, okay. Yeah. Ngithi into lo yenzayo angiyithandi. Ebengaka extend ikamera yakhe ibingapha eyethu singabantwana ibingapha itoilet ila. Ibevuka ekamereni yakhe angene ekamereni azongiphutha ini izibuna mbamba amabele. Ngamtshela ukuthi into lo yenzayo ngithanda wathi kuyafana uma uthi awuyithanda angukuzali. Umama kuphi mayenza lento? Ukhona. Uvuka ekamereni kamamami azi ngapha. Ngamanye amagama usuke engathi uya kuphi etoilet because leso sikhathi lesi besishare itoilet A1 engaka extend. Fine. Ebanengihlukumeza ebusuku uzonyonyobela. Noba ngathi ngizama ukulala emaphakathini uzothatha ingane yakhe lencane ayibeke ngapha. Angithi uzumekile wena umuntu ongenayo ekamereni umnyango asile iminyango lena erasayo ukuthi makunomuntu ongenayo uzongehlisa ipendi afake into yakhe ebusuku. 2000 wonke bengiyinto ye6. Into yecansi kuyo yonke into eyenzakalayo. Nobuthi uyamtshela ukuthi ngizoyokureport athi angeke bakukholwe. Ubonisa ukuthi besithi angeke bakukholwe. It means he have powers kuyo yonke into ayenzayo. Kusho ukuthi usebenzisa imithi. Yebo. Ayithi asongalaphela. Abantu bangala emakhalanga basebenzisa imithi kakhulu. Fine. 2004 loyo kwakhosta ukuthi eSophia Town amaclass mancane EF yama grade 8 bayimuvela la eZansi eRosettenville. Next door opposite nase McDonald's. Yeah. Still bekunjalo. Bengatholi isikhathi, ngingatholi ini. Ngakhetha 2005. Umuntu wangibona ngithi mina ngumntwana ngazi umuntu opregnant unjani. Umuntu wangibonayo ngumamami. Siphambana siyongena siyi2 toilet. Wangibona ngamabili. Ngivukela ekseni ukulungisela ukhe esikolweni. Umamami naye ulungisela ukhe emsebenzini esebenza la eRandburg. Benga thola isikhathi nalapho esokuthi indlala mangibuye esikolweni mangibuye early kumele ngibe sendlini ngenze imisebenzi yasendlini. But laba bakhe abantwana bayaphuma baye ebanganeni. So your stepfather raped you from 2000 to 2004. 2000 to 2004. 2004. Okay. To 2005. 2004 to 2006. 3 years yonke. 4, 5, 6. And a half year ka 2007. And you ended up catching. 2005 ngakhetha. Mama athi mengibona ngathi hayi sizobuya sikhuluma ntambama. Mama mami ebephuma uqala ukuya emsebenzini. Mina bengigibela ibhasi ES2, yena begibela ibhasi ya L. Indoda yakhe yathi zenge ngikhulume uzongibulala ngigubhele emgodini la ngeke ngitholakale khona. Ngasabela impilo yami.
umama wabuya ukuthi mebuya ntambama wathi mangisho umuntu ongithisile indoda yakhe obvious ekuseni ishilo lathi ngisho noba ngumuphi umuntu osestradini ngoba benginabangani kakhulu abangabafana amantombazane befew abangani bami but the rest benginabangani abangabafana kakhulu kulana umama edecide khona ukuthi ayongibhukhela eShawela clinic ayongikhiphisa sesi yaba nguye osayina post lapha yana bekufuneke kube umuntu omdala okusayinela iform yaba nguye osayinayo Cynthia Nobude yaba into enjalo ngaphiwa idate ukuthi ngibuye kulo date le enizobuyela ngayo the following week yakhona umama wami wala nomama aseNesto ngendaba yabantwana bakhe umama aseNesto wagijima waqala epolice station Orange Farm ukuyovula icase umama uthi mesiye Orange Farm epolice station watholakala ukuthi icase seyivuliwe against yena waboshwa angilelanga bhodwami umsuku lobuya angilelanga efake phakathi azumeke iphakathi into yakhe aze ngitied abona ama claims lana ama tied and cable labaya yobephelela so ingane zakhe sho ukuthi khona into aziphuzisa yona ukuthi bengizwa next ngakusasa kufanele ngihambe ngiyeshawela clinic kwenza iprocess yeabortion the day before uyagrape still ebusuku bonke hayi akekho umfazi wakhe yimi manje umfazi. Did you find out how many weeks were you pregnant? Ngoba bathi bengicheck bathi ngina 3 months kusese ill ukuthi ngisikhiphe bangipha ipilisi ukuthi okay safika ngoba besibaningi lapha eShawela clinic abenza ama operation bangipha amapilisi ukuthi ngiwaphuze same time lapho ukuthi ngibleed the following day yakhona ngaphinde kumele ukuthi ngiphinde ngibuyele still nalapho angableed ngisashaywa ama tremps ukuthi maybe lento lena seyasebenziswa esweni ngibuye eShawela clinic othuma ingane zakhe emashop ukuthi ziyothenga amasi yena asale enza lonto la yenzayo. Yeah ne asale senza lonto la yenzayo ngahamba the following day yakhona uyibona babuyela back ecourt ngihamba ngiyi-1 futhi la nabo bantshela ukuthi indlela sengiyayazi yena ngoba umfazi wakhe usejele mina mangizibona ukuthi indlela ngoba sengiyayazi ngayokhipha it was painful bengiqala ukukhipha ukuklinwa ngemishini yonke lonto leyo azange astop wahlala only 2 weeks kuphela after ukhipha i-abortion. Yeah waqala phansi 2005 wonke ngothema uzo December mama wathi akasenamali ukuthi ngiqhubeleke esikolweni January 2006 ngizohlala kuphi ekhaya angizokhuluma because ngithenjiswe ini ubulalo and akunala ngizoya khona ngoba umama abanye befamily manje laba abala eGoli bengasazwani nabo ukuthi kwenzakalani angazi 2006 fine yaba into enjalo ebethi mecetho khapha umama bus stop abuya longiselela ingane zakhe zifunda la entweni eAnadile eprimary immediately bephuma abantwana bakhe besikolo bezolanda itransport uzoyikhiya iminyango athathe izikhiya zifihle
uzongilala until makusefika isikhathi sokuphuma isikole. As long as uzwa imoto yesikole abantwana berasa ngaphandle, kulana akhipha khona izikhiye. Kulana angiqhaqha khona la nasemanyaweni. Abeke indishi yogeza amanzi abandayo athi mangigeze ngi-useless. Ngoba ngathiwa ngiyi-police station, there is no evidence. Umama wathola angazi ukuthi wasithola kuphi isikolo se-specialist. Nakhona bangithatha bangisa kwisikolo eJacob eLangs. Isabantu abadisable, abantu abaslow, abantu abaphuza amaphilisi, abantu abagulayo. Ngoba it means sebeyazi ukuthi mangaphunyuka yonke into ibafaka enkingeni. Ukuthi nefamily mayibuza ukuthi why uPamela eya lapha bathi hayi uPamela akekho right ekhanda. Uyislow learner, une-disability. Ngithe mangifika lapho nakhona laphayana eJacob bekungasima disability, slow learner, bekuyimix ngoba sometimes bekwenziwa umsebenzi wezandla. Yabona ama-container lawa e-ice cream. Lama container amancane ebesenziwa khona, amapipe lawa asesibhedlela, ama-oxygen ebe-connectwa khona. Kabakho umfana engizwana naye ngithola kuthiwa nguJabulani wase-Protea. Azange ngamtshela ukuthi kwenzakalani ngempilo yami, kutheni njani. Bengithi before ngiphume endlini ngiyogibela itrain ka-7, kumele ngiqale ngisevise indoda. Amagama unabafazi abayi-2 endlini. Umama akekho umuntu ongumzali ongathi indoda yakhe mayiphuma ekamereni angezwa ukuthi indoda ise-toilet isikhathi esingaka kwenzakalani. Akekho umuntu ongalala ubuthongo obunjalo. Yeah, umama wakho akazwi next. Akazwa next. So indoda enye iya-rape on the other room. Umama wakho akazwi. Aphinda ayongena ezingubeni alale nomama embedeni. In the morning. In the morning. Kanti umama wakho wenzakalani ngaye kanti? Bakwenzakalani? Badlisiwe? Or maybe iplan yakhe naye ukuthi okay sizwenza so yini na? Ubuyele emuva back. As babe ngibuya kwi-podcast kaNomcebo. Yeah. Angithi beseyivele kuma YouTube na kuma TikTok. Yeah. There was a person anonymous ebese yangena kwi-inbox. Okay. Yathi njengoba umama wakho enza so evumela indoda yakhe ukuthi iwenze lento lena same roof ekhona. Yinto umama wakho esahlala kuphi eBizana before ahamba emendweni kwamale kubaba wakho. Yena no sister wakhe owesithathu bebelala nendoda kamama wakho, kagogo wakho amini. Umama wami ebelala nomkhulu wami. Umakazi wami uhlala eAlexander ebelala nomkhulu wami. Ugogo wami uthi meyithola umama wami wabe uya kuphi emendweni wakhe eBizana. Awuyona rape. Ngoba if bekuyi rape maybe ngabe wayikhuluma. Ngoba ngeke ama sisters alale nendoda ethandana nomama wayo. Ngoba nakhona akuyena ubaba wabo straight, yi stepfather nabo. Ukuthi bekwenze njani, I still need answers. Ngoba lo muntu lona akazishongo ukuthi ungubani, but umuntu owazi ini i-history yasekhaya emuva.
umuntu owazi i-history kamamam nomakazi wami lo ohlala eAlexander ukuthi ukuze babaleke bahambe eBizana is because of this. Bebasabela umkhulu wakho kahle kahle. Ngoba no bebengamsabeli. Ngoba mamam nomkhulu wami bebeso namanje bebeso bebe-close. Manje lento le Mama wami yeah. ebengazwani nomama wakhe amzalayo. Mama wami angikhumbuli nangompunyaka esithi ngizothumezela ugogo wakho imali yegrozo ukuthi adle ekhaya. Ibithunyelwa umakazi wami oza emva komamami imali ukuthi ugogo wami adle ekhaya. Yebo into yakhona ukuthi into esegazini kumama wami. Manje seka experience kuphi enganeni yakhe. Ucabanga ukuthi bayazi ukuthi kwenzakalani? Ebeyazi. Ngoba ukumthola kwakhe ngo-2006 wamthola esifihle ekamereni yami. Ba-act ngathi bayaxabana phambi kwami. Meceda wangibizela ekamereni yakho kwi-bedroom yakhe wathi lento le mayiphelele la endlini. Awutsheli umuntu wefamily, awutsheli umuntu esikolweni, awutsheli ngitsho noyi-1. U-act ngathi akwenzakalanga nix. Umama wami loyo owangithwala 9 months. 2006 loyo kunobhuti okhuliswe ngukhokho wami e-Eastern Cape. Like umntana kamakhelwane abazali maybe bekubheda kanjani usho nguthabile plata. Bebethuma yena mangibalekile endlini. Ngibalekile iproject yakujabulana ukuthi ayongilanda kujabulana. Mama mebesebenzisa uthabile ukuthi ayongilanda kujabulana ukuthi ngibe la endlini. It means ungilandela ukuthi ngibe iplata is ukuthi ngisevise indoda yakhe mengekho entweni emini esemsebenzini ekseni mina kufanele ngithini before ngiye entweni eJacob ngisevise indoda yakhe. Ngithe mangikhuluma December bekunomakazi wami lo engikhuluma ngaye manje ose-Alexander bebuye ngilande eProtea. Ngathi azi ukuze ngibaleke la endlini balekiswa yini le ndoda le yangihlukumeza yangirape. Before ngikhuluma umntana ngithi wathola ubaba wakhe ephezulu kwami. Engibophelele kaso. But umntana ngithi mengithuka ungithuka ukuthi mina ngalala nobaba wakhe ngangene ezingubeni zika baba wakhe. Umama mengithuka ungithuka ukuthi ngalala nendoda yakhe. Nebefuna ukuzikhava bona. Ngina 19 years ngathatha indoda endala ngidonsele embedeni ngithi asilala. How old was he? 49. How old were you? Mina ngina 19. Ngathatha indoda endala ngidonsele embedeni ngithi asilala. Yona izothini? You understand? Waphika 2006 lo December athi mina ngiyamsukela. Wathi ngingalinge ngisho neliphi ilanga ngihlukumeze isibari sakhe. Ngizothini? Akasekho umuntu wefamily ke manje okhona ukuthi athi hayi asini police station basayida naye. Mama mlona ngathi wena qala wamthola engqunu. Eceda ukugibela kimi sakayenzela into ayenzayo. Wathi wena ngingalingi ngisho anything ngaphandle nasefamily nasesihlobeni kuphi. 2007 kanti ngipregnant umntana kaJabulani. Ngaxabana noJabulani, it was May or June. Yeah.
ngashisa umkhukhu kaJabulani eProtea. Kanti umakhelwane yes Bawukwatile. bengikwatile. Kanti umakhelwana bangibonile. Ngithe mangihamba abanye bangivimba. Nga-end up ngiseProtea police station. Suke epolice station ngaye ecourt. Mangisuke ecourt they remind me eSun City. Mama benga-answer ama-calls. Ebenga-answer nix. Ngagcina ngicela unye usisi ukuthi angifakele ngoba ifoni yami zengiphethe zeyicimile ukuthi angifakele i-sim card yami efonini sikwigumba gumba. Yeah. Ukuthi ngifuna ufone makazi wami ngithi mangimtshela makazi wami wazama makazi ubuseka nobuthi. Ubuseka nobuthi wazama indlela zonke ukuthi ayofika eSun City. Bengathola i-visitor, bengiqala ukuthola i-visitor ngobuseka nobuthi. Abantu abakwi-trial Yeah. they don't get a visit. Wacela supervisor. Ngabona ngibizwe ofisini ye-supervisor useSantawu. useSantawu wangibuza ukuthi kwenzakalani. Ngamchazela ukuthi kunje nakanje nakanje nakanje. useSantawu wangitshintsha iseli. Bengisesel 2. Wathi mangihambe ngiye kwisel 1. Umakazi Buseka ngololanga lelo zekaphethe ibhegi yaseLegalwise. Begqile ama-track suit ngoba bekubanda. Leso sikhathi leso. Ephethe ama-jacket ngiphethele ukudlanyana. Kathiwa makabuye Tuesday for ukuthi angibone kahle. Fine nalapho wabuye bambhalela izinto ukuthi amele angithengele zona. Kodwa nginomama. You understand? Nginomama akawazi umnyango waseSun City. You've been through a lot, man. Umakazi Buseka ebesebenza Legalwise emaloyeni. Wahlanganisa amaloya akhuluma ne-magistrate ukuthi lo muntu lo usesemncane una 19 and upregnant. Lo muntu lo umbophisile. Ubophise i-girlfriend yakhe because i-pregnant and ngapha i-pregnant. Kula i-magistrate ase court 31 eProtea ngisakhumbula. Yabiza uJabulani. Yathi umhlukumeza pregnant umshayi. Wena expectant. Kathiwa izinto azitshisileyo phakathi wabala umbhede i-3/4 wabala nento ezincane. So kathiwa thina ekhaya umakazi makabhatale lo mali leyo ukuze ngiphume kula ngiphuma khona. Ngaphuma ngahamba ngaye Alexander. Ngohlala nomakazi wami Alexander. Nalapho ebenganandaba ukuthi usisi wakhe uhlala nami. Kaze badlane. Usisi wakhe akasebenzi uphila ngemali yegrant yabantwana. Kaze badlane. Ebenganandaba. Unendaba nani nalabo bakhe abayi2. Mina nje ngifana nje ukuthi wangizana njenge mistake. Fine. Ngahlala usister wakhe mama wakhe wathi mangenze peace nomama mangidlulise. Ngithe October 2007 loyo I was alone endlini. Umakazi wami eyomakethe. Ngashaya amapeni. Ngacela umntana kamakazi wami omncane bengiclose naye ukuthi ngicela ubiza umuntu oyi1 ongaphandle. Babiza bafika ba-check ukuthi ayisho ukuthi lo muntu lona ushaya amapeni. Ngahamba ngaya eklinika yase-Alexander nge-ambulance. Mebefika eklinika yase-Alexander ngebhadi umntana akasekho. Ushonile. Fine. Yenzeka lonto leyo ngaya eHelen Joseph bayonklina
bangibonisa umntana loyo, it was a boy. Uthena maybe abonesi bamtshela ukuthi kufuneka umntana lona because usengumuntu angcwatshwe, wathi akanamali. Kwakhosta ukuthi umntana wami ayongcwatshwa yini i-government bamtshisa. Na that time beyomtshisa azange ngithole isikhathi ukuthi ngiyombona, ngiyovalelisa. Ngafika sekulate sekuthiwa batshiswe ngo-7 ekuseni. Azange abe lapho. Umamami wenza indlela ukuthi ngibuye ekhaya futhi ngo-2008 loyo bangisa komunye ubaba othiwa ngubaba uSithole oyinyanga, ebehlala ngasePudumo. Ukuthi benyowenziwane lapho angazi because ebenginikeza imithi ngebhadi mina namanje umuthi uyangihlula. Ebethi mephuma esithi mangiphalaze, mephuma evala umnyango ekamereni yami, bengithatha umuthi loyo ngiwudiphelana enzobe ngiphalazela khona. Ngithathe isandla sami ngiphuza amanzi, thatha isandla bengathi vele kuyabonakala ukuthi bekuphalazwa. Noba kuthiwa kumele ukuthi ngifuthe, bengimlindele ukuthi aphume ekamereni. Mangiqeda ngizohlala nje embhedeni, amanzi ezibilela lapha yokufutha. Mangiceda ngizozithela ngamanzi so ngathi vele bengifutha, ngoba mina nomuthi akuzona into zami. Namanje noba ngathiwa ngiya emntwini or ngiyagula, uzonginikeza imithi yesintu or ini iyangihlula. Ngithe mase ngiqeda 2008 lapho yonke into bengisebenza bengenza i-waitress e-Sandton Convention Center. Ebedimanda imali engisebenzayo, ngizothini? Unama powers for me against mina. Kuthe makuse ku 2008 ya early ngathola ubaba bomntana wami lo enginaye manje, umntana. Ngathola umntana ngo-2009 14 December. Yena wangilanda esibhedlela mangiceda uthola umntwana, ngoba vele mangi-pregnant bengasahlali naye, bengihlala naye nobaba bomntwana. Ngithe mangiceda uthola umntwana yaba nguye ongilandayo, but angihlala ngesikhathi. After 25 December 2009 loyo, nge-28 ngagxothwa, bathi mangibuyele la engimithiswe khona, and umntwana ngizomrepha ngamaplastiki ngenhlanhla. Izifiso zakhe bezingasebenzi. Yaba into enjalo, ngakhulisa umntana wami. Uthe mina 9 months ngathola umsebenzi ekontrakeni. Same street nasekhaya kune crash. Bengisuka ngoba ekhaya nakho baba umntana wami sidivayidwe isikole. Bengisuka ngale ngilethe umntana la. Ngelunch bengiyoncelisa umntana wami. Njengoba manje sekakhuluma amanga meya ebantwini ukuthi mina ngalahla umntana ena 3 months. Uyakhohlwa ukuthi akunanto angayifaka kimi against mina yamanga, because umakhelwane bayazi ukuthi umntana ngikhulise kanjani. Nakho bobo bomntana bayazi ukuthi umntana ngikhulise kanjani. Uthathe umntana kimi sengincengwa ngosister kagogo wakhe futhi ukuthi ngikhumbule ukuthi umama wami, noba ngathiwa umzali unjani, but end of the day ngumzali, angeke uye kuphi.
Right. Kwafika isikhathi ukuthi ngithole i-accident. 2015. Oh, 2015 loyo. Sengimuvile kuba umntana wami sengihlala e-Orlando nomngane nami bengisebenza la e-Xavier e-license department. Ngafonelwa umbhuti engingamazi ukuthi ngempela usebenza eSASSA or bacela umuntu ukuthi angifonele. Ngathi mina ngikwazi ukuza eSASSA because ngisemsebenzini. And nakusasa angikwazi ukuthatha amalanga because ngikuphi? Ngisemsebenzini. Before 2015 lapho ngike ngasebenza organization okuthiwa i-Home of Hope. Umntana wami yimi bengimbhalisa ama-creche. Methi yena umntana umkhulise na 3 months. Isitifiketi ngisenze somntwana umntana mina 4 to 5 months. Ngimenze isitifiketi kula aqala khona ukuhola i-grant. Uqala ukuhola i-grant ena 9 months. Kulana aqala ukuhola khona i-grant umntanami. Njengoba esithi mina ngalahla umntana ena 3 months bamkhulisa. Umntana lo njengoba esithi ngilahla umntana ena 3 months ebesebenza ingane zakithi lezi ezingilamayo zisesikolweni ngihlala nomntana wami kuphi khabo baba wakhe. Noba sekuthiwa siyomaketha umntana wami ebehlala nogogo wakhe or nonyumama bemthanda umama kaThatu ekhoneni ngakhabo baba wakhe or asale nobaba omkhulu wakhe. Fine ngalimala ngibuya eMpumalanga. E-Ogies sathola accident lapho. Bengi paralyzed. Unyawo la left operation yensimbi ne-spinal cord. Lapho kula azibonakala sekhona ukuthi she don't love me. Into ayithanda yini? Imali. Waya first day kuthiwa ngiqeda ukulimala. Waya okwesi-2 ehamba nendoda nebrother ka stepfather sam beyongibona. Kuthe nge-28 zika October lozo bangidischarge. Kanti bangidischarge abangi-operate ngemqolo. Lana bangifake just isament. Esuka phansi uzofika la. Ngithe mangifika la Wanderers ngabatshela ukuthi mina ngicela ngisene kuphi esibhedlela. Kulana bangithatha bangisakhona eBhara kanti ngilimele ithambo lami lophukile. Uyabona beyongamela bangifake ini isament bese limnyama ubona ukuthi bavalele igazi ngaphakathi yonke lonto leyo. Bang-operate eBhara ngadischargewa ngoFebruary 2016 ngaphinda ngabuyela ngiyowenza operation yespine. Ebe acting ngathi she care kanti uyazi ukuthi ugijimisa imali phambili. Yaba ku right ngihamba mangidischarge 2016 ngihamba bo doctor 2017 ngahamba ngaya eBizana la ukhulele khona. Mina ubaba wami ngizothi angimazi because ngambona kayi-1 2007 loyo. Kwabe kula uNkulunkulu 2008 kwabe kula uNkulunkulu angiphuca yena. Ethola i-accident. All along mina bengingamazi ubaba wami. Ukuthi ngubani, kwenzakalani, kanjani. Bengizwa ngabantu ukuthi ayi wena Phamela uyafana nobaba wakho. Ayi wena Phamela uyafana nabo auntie bakho. Ngithi mina kahle kahle ngubani ubaba wami. Umakazi wami useDurban aze asho athi ubaba wakho oseBizana endaweni kaSo izinto ezinjalo. Kula
kuphela khona ukuthi 2008 loyo sekufike umama ozala umama wami la. Kulana angipha khona inamba phone kababa wami. Ngayithatha same time ngamfonela. Le phone ngideya khona azange acela mali emntwini. Ngahamba ngaye eCartonville. Azange ngambuza ama questions amaningi ukuthi wangilahlelani, kwenzakalani. Ngaba nale iengale ukuthi udla kahle mina ngiyahlupheka. Ngambuza naye ngathi ubungafila wena ungumntana wentombazana uregistered father kuziphinda phinde kodwa unobaba ngaphandle. Wena mawubona ukuthi umama wami wabaleka nami waye ungazange ulandelele ukuthi ngikuphi njengomntana wakho. Azange kube ne-answer leyo. Kulana ke history yami from 2004 ye-rape yokuhlukunyezwa ngumama. Zonke izinto ezenzakalayo. Ngifana njengokuthi mina nginamama. Ngifana njengokuthi anginamama, ngiyintandane. Anginamama, anginababa, ngiyintandane. Ngoba manje izinto azenzayo angangibulala. Wenzani manje? Umama mthi mangiceda uthola imali. Ayithi namanje nguye ohlala nengane yami. Yeah. Ngathola imali ngayi divide phakathi. Ngizitshela ukuthi naye uzotshintsha njengomzali. Yebo ngiyambonga because from mntana mina 4 years ehlala naye. Uthi ngimbonge nga something. Ngamnikeza 200,000. Ngathi enye i200,000 eyomntwana. Ngithe mangiceda ukhipha imali lezo. Imali engaka 200,000 uyithola phi le bani? Imali yeRAF. Oh, uthola imali yeRAF. Yeah. Okay. Ngithe mangiceda nginika imali lezo wahamba uyothenga iToyota Ethos. Metshela abantu bakubo uthi uthengelwe ngumlungu. Metshela umakazi wami lo waseKagiso ubuseka. Uthi uthengelwe ngumlungu. Ngamphendula umakazi ubuseka ngathi makazi ubuseka. Umuntu osebenza emakhishini angayi renovate umuzi wakhe, a-extend, avule igarage benkulu. Abelungu bazobe bethatha imali engakho. Umlungu ngumlungu wanguphi loyo ongakupha imoto esesentsha. Athi mi nayi imoto. Akekho umntwana ongapha umzali wakhe imali engakho. Imali engaka? Ngathi kuleyo mntwana ngicela I-invest. Wavuma naye siyenza kuphi eNewtown. E-Old Mutual. Ngitransfer imali eNewtown phakathi ebank. Ngathi angeke ngikufihlele into zomntana wakho. But manje mangifuna imali ama-proof wemali. Ngiyathukwa ngibizela abantu bazongishaya. Last year ngezinyanga lezi ezibangine private car ngisenza imeter tax. Kwa taxify umuntu esethi ufuna ukuya eMpumalanga. Umuntu enzwana nabathi hayi wothe sukuhambisa sokufuna malini 800. Kanti asumuntu orequestwayo. Asumuntu otaxifyayo. Ngenhlanhla ukuthi sho ukuthi uNkulunkulu uba khona, abantu abadala baba khona kuyo yonke into eyenzakalayo empilweni yami. Ngoba sho ukuthi naku accident ngabe if bengasindando kaNkulunkulu ngabe sengafa. Ngoba ngaphaphama ICU after 5 days. Sure. Sima suka sesizo before uzo approachota uzongena eborder gate yaseSwatini. Abantu laba bathi mangikhiphe ifoni.
i-boyfriend yami ikhipha ifoni. And before sizofika eSwatini ibe ngathi ngiyafeel ukuthi there is something ezokwenzeka. Ngathatha ifoni ngayifaka phansi kwesithi, ngathatha icarpet ngayifaka kuphi phezulu kwefoni. Ngapha angithi is a driver side ngithi. Okay. Ngapha zokuhlela mina bona behlele emuva. Lapha yana kunentambo. Othi moyinyathela ukhipha isicathulo, intambo zakhona ziya disconnect. Uthi imoto ingasahambi. Okay. Zithe mayipakile basikhiphe ini amafoni nathi mina nginafoni. Ifoni yami ilena engishiyele bani lo muntu engithe makayicharge ezibabili. Yini amadoda laba? Amadoda. Okay. Akhuluma iSwati. Ngathula bayitha imoto yastaka abakwazi ukuthi bahambe ngemoto. Babaleka shothi badabula phela lapha abantu abadabula lapha khona bebesiya eSwatini. Umama mtheme njengoba umuntu lese kuthiwa amaphoyisa mefika ukuthi ngamapha ama number phone owaziyo ngekhanda ukuthi nikhona uthola usizo nithole uthi banifakele imali nibuye niye kuphi back eGoli. Ngathi akamama ngoba ngawo kakhulu engiwaziyo. Umama wami bathe bemfonele elinye iphoyisa lakafa ukuthi wathi nakana mali wadropa ifoni enomsindo. Theme eceda kwafona lo ozimva kwami wathuka the way alufuna ngakhona iphoyisa. Sure. Ngisunuka inyoko njani nondindwa futhi ngingaphinde nifonelela efonini. Sacela ngathi ay fine ngabachazela ngathi vele izinto ezikanje bengizilindele kumama nomntana wakhe. Sure. Ngacela enye intombazana ethengisa erenkini ukuthi ngicela yobiza bani ayongibhekela bani uThabile. Bathola uThabile akekho. Kanti yena umama wami sekafonela uThabile ukuthi azongibheka kuphi lana engipaka khona eMeta Taxi. Uthi ungiphuphe kabi. Ungiphupha kabi kanjani? Ngapha ngivelule inkinga. Maybe nalo muntu loyo owavuzama ukuthi azosihijacka uzothini zekathunyelwe nguye nendoda yakhe. uThabile mesiza lana uza ngathi umama wami uphuphile. You understand? Azange ayilandelela. Amsendela imessage futhi ukuthi ngisacela ama proof wemali zomntwana. Ngoba kusasa ngifuna ukuthi mangishona or kwenzaka something nithi unyoko wakushiya ungena next. Ingane zakhe zinama license ngami. Ingane zakhe zidriver imoto ethengwe ngemali yami. Bathi mina ngiyinja kubo. Ingane yakhe iqedile ilaw. Kungenzeka umama wathatha imali yomntana wami waqhubekisa ingane yakhe ngoba imali yeNSFAS bengasaphumi. Ninja. December ngacela last year Good Friday kunomntana ka sister wami omunye bese bara angeke kuthi kugula ingane yakho uthi wena abantu befamily awumelanga batshela or kugula umzukulwana wakho or umntana kasisi wakho uthi ningatsheli abantu befamily. Yini lena efihlwayo kugula umuntu ugulela ukufa awumelanga ukutshela umuntu wefamily. Ngagcina lapho kuyebhara ngathi ngikhathele indaba zama secret. Kugula umntwana it means noma umntwana kuzothi uma egula kuthiwa ngingatshelwa or kwenzakalani. Yebo. Wangcwatha umntwana kula ngigcina khona ekhaya. Bengixhumana nomntana wami ngefoni phela.
Ngingafaba lezinye izinto njani ukuthi simoshe isikhathi. December leyo ngathi ngicela ukukhuluma nomntwana wablock thika kuphela. Ngacela umngane uma ungumfana opposite nasekhaya uthiwa nguSibongiseni. Ngicela mawubona umntana wami umnikeze ifoni. uSibongiseni because naye ungumuntu ozele wayombiza endlini. Umfunani uphumzile? uSibongiseni athi ayi ntwana lento le ayingangami bangithukile kini. Ngithukela lo muntu othunyiwe ukuthi azofuna ingane yakhe. Bangithukile the way bafuna ngakhona. And akaqala uthuka umuntu ongumakhelwane. Enesidwa akazwani nomakhelwane lo ambophisayo. Before uyofika kwakhe akazwani nomakhelwane. Bafike omakhelwane azwana nabo. Ingane zakhe zihamba ngemoto ethengwe ngemali yami. Bayasikhukhumeza omakhelwane bababazi. Kuba yimi lese kumakhelwane kuba na something ngiyahamba ngiye kumingcwabeni or ngiye kuphi ngiyosiza. Ingane zakhe zingabelungu naye ungumlungu akaphumeli bantu. Umntana wami mengathola ingozi endleleni omakhelwane ngithi bazomjumpa. Abazomjumpa? Bazomjumpa because umama wami akaphili nabantu. Ingane zakhe aziphili nabantu. Ingane abantwana befamily abahlali lapha ekhaya abawulast unyaka ugcine bagxotha abagxothe njengezinje. uNtomo uvuyo wagxothwa wafakelwa wakhishwa imvula inethe enabantwana abayi2. Egxothwa umama nabantwana bakhe nendoda yakhe. Mina ngingubani? Enzothi hayi ngumamami ukuthi ngithule. Sometimes ifamily mayisithi fela ngaphakathi because lihlazo or in ibulala wena. Bona basale be right. Tough, ne? Kunzima. Ngithema sengibuza imali zomntana. Okay. Ngithema ngiqeda ukuthola i-call kumngane wami uSibongiseni. Ngaba WhatsApp. Ngathi kanti inkinga yenu yini? Mangikhuluma nani ngeWhatsApp ngifuna ukukhuluma nengane yami. Niyablothika. Igama liphendula lathi ngathi thengela umntana wakho ifoni. Ngizothenga ifoni kanjani yena enemali zomntana wami lapha? Angithi imali lezana bengizikhiphela ukuthi zenzele umntana wami. Zingenzeli yena nabantwana bakhe. Ngiphinde futhi mina mama ngaphumzile. Ngiphinde ngikhiphe imali phinde ngithenge ifoni. Kanti imali lezi yazenzani? Hayi ungaphinde ukhulumisa uphumzile nezistrangers. Eziphi istrangers? uSibongiseni lo nguye sometimes makunenkinga lapho endlini onisizayo. Makune something nenzela izinto khuphi khabo Sibongiseni. Futhi ungaphinde ufonele kuphi la efonini lena mawufuna umntwana hamba ama social worker. Amapha ama social worker. 1 Ikuphi idocument ekuthiwa uPamela noBude uyisayinile ukuthi angaphinde yabona umntwana. Uyabona ukuthi lento lena bhuti wami ama social workers Orange Farm ayasifeyila. Angifuni uqamba amanga. You can't be a social worker uzothatha iside lomuntu oyi1. Angithi uthatha iside lomuntu oyi1. Lo muntu lo oyistranger. Umzala umntwana wena umbeka kuphi? Namanje ngisalindile ini ama social workers Orange Farm. This year February ngamtshela ukuthi ngibuye esikoleni somntwana. It was 27 February. Azange angiphendule.
ngisithi esikhweni somntana bathena awunayo i-right ukuthi ungiblock emntaneni wami. Ngishona kancane. Wathumela uThabile wangithuka nge-28 February, it was Friday ngabo 8. Okay, uThabile ufikile ngabo 2 lana empaka khona wathola umuntu ongizwana naye. Kathiwa angikho. Ngoba ngiyazithengisela ama-noodles, ikhombo lena yama cornflakes nani. Ngibuye ngihambile ngiyostoka. Wathi akekho. Waphinde wabuya ngabo 7:30. Ngiyodeliver kuphi phezulu le ngaseberenkeni yamakhaladi. Wabuza kwi-boyfriend umuntu uPamela ebeyokwenzani esikoleni somntwana. Yini lena ebadlayo mangithi ngibiye esikoleni somntwana. Azange entertain into yakhona. Ngathi bayangihlanyela lapho. Uthe mefika wathi wawuhlukumeza usisi wami. Ngithi ngimhlukumeza ngani? Yini le ngimhlukumeza ngayo? Wathi nakhona ubuyofunana esikoleni somntwana. Ngathi bengiyofunana kanti umntwana wakabani. Wangithuka, wangibiza amagama, the mangivula umnyango. Wangishaya ngesivalo semoto. Ngaphuma ngamshaya ngempama. Ngathi ngikhathele ubeni ningiharasa. Uzongibuza ngapho uyangilwisa. Kanti umntwana wakabani. Ngayomenzela i-protection order. Yaqhubeka i-protection order. Umamncane wami athi bhalela i-potras. Udrop into lena yene i-protection order. Wangipha ama-number phone wona umcebo, wangipha ama-number phone kaXolani kaXolani le iXolani X. Ngibhathi uXolani X namanje ngisamdinga ngamthola ama-number wabo lana mawuthi uyawafonela still busy. Wathola. Umama wami the way azenza clever ngakhona. Uthe mebona ukuthi i-date kaThabile uya ecourt for i-protection order inge-1 zika-April. Naye or usebenzisane nabantu base-court yaseFenageni nabo babhala i-date yange-1 zika-April ukuthi ngiye ecourt. Azange ngaye kwi-court yabo because bengaka receive ini iphepha. Thabile ngitshela ukuthi angeke uzithola imali zomntana. Angeke umthole umntwana wakabani. Sho ukuthi ngizothola umntwana wami sekasesidumbu. Sekarejwe la ndoda leya abahlala nayo. Sekarejwe indoda lena yena Thabile ayidefendayo ingusibaro wakhe ophe omkhulu. Even uThabile akusona isihlobo. Is a outside family friend. Ukuthi mangikhule nobhuti sesizisihlobo kanjalo. Umama makamazi uThabile. Abantu abazuThabile abantu abakhule noThabile ekhaya nothi umamami. But umamami ubekela uThabile la phezulu inkosi yakhe. Ngixolisa sisi wami yazi. Fine. Ngaya ecourt leni umamami angenzele yona. Magistrate into yamtshela umamami ubhala ku-protection order ukuthi mina ngilahla umntana ena 3 months. Mayifika ku-magistrate mayimbuza ukuthi i-relationship kaPamela nomntwana enjani. Uthi good. Unjani uPamela ukuba support umntwana wakhe. Wathi very good. Sekayikhohliwe lena ayibhale ephepheni. Yabona ukuthi yena udlala ngamaphepha we-state. Udlala ngumsebenzi we-state. Leza sesibhala lana ephepheni asa-correspond nalezi magistrate ambuza zona. Magistrate amtshela ukuthi fine, angithi uPamela uyakuthuka and ngibe ngamthuka angiqala uya ku-social media. Bengikhuluma ku-social media ukuthi umamami akangifuni and ngapha udefenda indoda yakhe. Awusuthi ngiyamthuka lapho. Ngisuke ngikhuluma into engapha kimi.
yena uzothi ngiyamthuka. Azange ngafuna ukuphikisana nomthetho, angithi manje yena senguye othole ijustice. Magistrate yangipha 5 years ukuthi once ngamfonela ngamsendela imessage ngamthuka ngizohlala kuphi ejail for 5 years. Kulana ngiqala khona ukuphakama ngifonela uNomcebo. Fine, yaba into enjalo. Magistrate amtshela ukuthi awukhoni kuhlukanisa uPamela nomntana wakhe. Manje njengoba usithi wena uPamela angalibeki inyawo kwakho, umntana wakhe uzomthola kanjani, uzombona kanjani? Wathi ngizo-arrange. Namanje ngisazama ukuthi ngithole amasend ukuthi on Monday or kusasa ngihambe ngiyolanda umntwana, ngizoqala epolice station ngilanda umntwana amaphoyisa. And ngifisa ngathi ngathola isikolo around lana, athi July maybe mawuqala uJuly abe sekathola isikolo ngapha entweni kuMalanglaagte Julius, kwizikole lezi zika government, angasabuyeli. And into engicelayo ukuthi ngicela imali zomntana wami zonke, konke ukuthi mntana wami certificate sakhe yonke into fine. Nga-adviswa ngunyusisi ukuthi mangihambe ngiye eSASSA ngiyovala imali eseSASSA. eSASSA bangipha iform ukuthi ngiyogcwalisa kuphi esikolweni. Umntana wenze i-grade 10 e-high school. Esikolweni bangigcwalisela iform, zange babe nenkinga. Ngathi ngicela i-class teacher yomntwana, bayibiza. Guess what? Esikolweni bangazi ngingumuntu washonayo. Sure. Umntana makana mama, uyintandane. Yiko engibhekene nakho ubhuti wami. Angazi umama ngibangisani. Wakhona ukungithengisa endodeni yakhe. Ngaba ngumfazi endodeni yakhe ngisesengumntwana. Manje wathi vele indoda lena seyiqalile futhi, ngoba mina ngiphunyukile. Wathi futhi seqalile seka-rape umntana wami, or useza azo-rape umntana wami, azophinda futhi avikele indoda yakhe. Uthabile unomntana wentombazane. Angafila kanjani umntana wakhe erethwa yila ndoda leya? Futhi yimi umuntu ofanele asafare, yimi umuntu ofanele aphile impilo le yoma ukuthi ngirethwe nengane yami i-end up irethwa yila ndoda leya. Ishimisi la ndoda leyana inabafazi abayi-3. Okwesithu, ngishone ngiphila. Likuphi ithuna lami? Ngoba abantu baseZimbabwe ngiyabazi ukuthi bayakwazi ukuforja izitifiketi, bayakwazi ukuforja ama-death certificate. What if bayoforja i-death certificate bangcwaba umuntu o-wrong lapha bamngcwabe khona? Likuphi ithuna lami? Kungako mase ngibuyela back uThabile sithi beyowenzana esikolweni. Isimisi uThabile nawe uyazi ukuthi batshela umntwana ukuthi mebe ngibuza esikolweni bathi umntana athi akana mama, umama wakhe washona. Umntana muthe mase eqeda ukukhuluma wakhala uphumzile. Wathi ugogo wami othena mangithi washona. Wathi ugogo wami nabo mamncane bami abayi-2 ngoba bengafuni ukuthi uze esikolweni. I-class teacher kaPhumzile yathi uPhumzile uslow esikolweni, udropa down. Thina bese sithi because ukuthi utraumatized ukuthi wena washona. Kungako uPhumzile actor izinto enza izinto ezingekho right esikolweni. Uyadelela, unenkani. Ayikho nje into e-right kuPhumzile. Udropa out esikolweni. Ngapha uPhumzile ugogo wakhe ozala
ubaba wakhe zekambhalise kwenye indawo kuthiwa kuse-Arkopaning. Bamkhipha for ama-afternoon class. Wamkhipha umamami nabantwana bakhe. Umntana wami akakwazi ukuya khabo baba wakhe. Meye khabo baba wakhe bayamshaya. Abantu bakhabo baba wakhe mebethenge impahla, bathatha impahla lezo bazipha abanye abantwana. Isimizi yimi nomntana wami lesi safari. Aba bakhe abantwana nezizukulwana zakhe. There's nothing wrong. Kungako ngithe mangiqeda ngathola i-Justify mangiqeda ukukhuluma noMcebo ngibuyela back kwi-social media ngathola nina futhi ukuthi ngike ngiphinde ngibuye ngizokhuluma ubuhlungu engibhekene nabo. Ngiyaxolisa sisi wami. Ngiyaxolisa. Angi-understand and angazi ukuthi why everything that you mentioned it had to happen to you. It is sad Kabuhlungu. and it is wrong. Ngiyaxolisa. One thing that I like about you is that you are strong. Ukhona ukuba strong. Umuntu uthi abantu abanye, most people or some people, they get raped only once, and you got raped for years and years. You even got pregnant by your own stepfather. Yeah. You lost the baby, you came back home, and he continued to rape you. Your mom abused you. Cool. I wish I could ask her, why did you do that to your own child? She's a pretender. Uzozehlisa inyembezi zakhe bengathi ngiyamsukela or ngiqamba amanga. Ngoba nendaba ye-rape. Udefenda ngendlela zakhe zonke. Ukuze angise kuma-protection order. Because uyazi ukuthi ngiyalwa. Uvika ngamaphoyisa. Yazi bhuti wami, but Justice. Bengathi ba-happy ukuthi umthetho udlala indima yawo. But udlala indima yabo kubantu abazonayo. Laba abalimele. They don't get justice. Babangakhi abantu abahleli ejele bengenzanga next. Baningi. Babangakhi abantu ababulelwe. Ngatholakala ngendaba. Baningi. Sibala uBanele. uBanele ubulelwe but akayitholi umama kaBanele akatholi justice. Sibala uCwecwe. Umama kaCwecwe akatholi justice ngumntana wakhe. Laba abenze ukukhohlakala batholi justice. Umama umtholi justice. But wohlulakala ukuthi atholele mina justice. It always seems like the law of this country always, most of the time, protects criminals. Yeah. Ama-social worker, shukuthi they will take action. Mhlazana uthiwa umntana ushonile. Ngoba I have my number for ama-social worker and ngizitshela ukuthi I will never call them. Angithi bona bane-document against mina. Ukuthi mina ngalahle umntana na 3 months. Ama-social workers Orange Farm, they must come in front with that document. Yazi ngicabanga ukuthi I think also it's a strategy for your mom to milk you the money that you had. Yeah. Because if she would continue to be with the child in Linyake, then you send her the 200,000, then you would have to send her more money. Maybe you'd have to send her like 10,000 every month so that she can use it to do other things on her side. Because come to think of it, EP 200,000. EP. Umntana wami ungcolile esikolweni. Umntana wami uyanga isicathulo esingaphorishwanga. Inobho lesicathulo leli alikho. Ungcolile ekhanda.
but uthiwa uhlala nogogo. Akuphi ama-social worker ngaleso sikhathi leso. 2, mebembuza i-magistrate ecourt i-protection order ukuthi uke waya kuma-social worker na. Impendulo yakhe ithena ama-social worker athena they would investigate ngendlela yabo. Akasasho ukuthi ama-social worker athi so. Uyabona into yakho khona yonke yakhe into yakhe inamanga phakathi. Ungayizonda ifamily yakubo osisi bakhe but abenzanga next. Ba brainwash nguye. Ba brainwash umntana nami manje ukuthi umntana nami abe against mina. Apha ama-social worker. Amaphoyisa ase-Orange Farm athini. I-magistrate ngiyafisa ukuthi one day mayibona le podcast lena ikizibuza ukuthi lo muntu lona kwi-protection paper yakhe ubhale kaso, but mina mebuzwa face to face ibhekene kaso. She's trying to defend me ukuthi mina ngisupportive emntaneni wami. Akasakhulumile ukuthi umntana ngamlahle na 3 months. Likuphi ithuna lami but justice. Awushonanga wena uyaphila. No ngiyaphila. Okay ngishonile. Umntana usayihola kanjani imali yegrant engaholi imali yefoster care? Anfanele bamshintshele ku-foster care ukuthi akana mama akana baba. Abanye abazali bethu basicabangela bona. Mara umzali onjani uhamba esikoleni ufika ukukhuluma amanga ukuthi umntana ushonile? Akuyanga yena batshela umntwana wami ukuthi mebekubuza ngomama wakho uthi mama wakho dala washona. Kanjani? Ubani yenza lento? Uye. Sho ukuthi uyakubulala nje Ngibulale ngiphila. But justice mangithi ngiyayibheka lento le. Umama unesandla kwabantu laba yana bathatha bayosihlahlela eMpumalanga. Umama unesandla kuyo zonke lento lezi ezenzeka kuma family abantu bashona bathini. Ngalando wangu yakhe leya nendoda yakhe ebomvu. Ugogo wami wasuka Eastern Cape ingase umuntu othiwa i-age umuntu olahlekayo. Umama wakho amzalayo. You don't think ukuthi umama unesandla nendoda yakhe? Ngoba noba sekathathwa ugogo wami sekasiwe home. Ebengafuna osister bakhe ukuthi baye home. Befuna ukuthi benguye one. Yaba yimi ngipregnant. Ngathatha umakazi wambuseka. Ngathatha ubusisiwe befike namaphoyisa endlini. Ngabathatha ngathi asambe ngingenise lana umama wenu akhoyo. Wakwati ukuthi ngiphiwe ngibani permission ukuthi ngithathe abantu laba ngibase home. Seyivale. Uthe mephume ehome ugogo wami esiya ehome engakubo lana azalwa khona eDordrecht. Usister wakhe kagogo wami waphinde walanda bani ugogo wami ehome ukuthi ayohlala kuphi naye endlini. Akana sitanga bashona. Akamngcwabanga umama wakhe. Akamngcwabanga umama wakhe. If indoda yakhe iberephe oyi-1 wentandokazi zakhe, bezosuka umama ye-police station. Because mina ngiyona intandokazi. Angiyone lutho. Ngiyinkomo yasengwa. Uyithola into abefuna. But manje sengidinga konke. Angithi wathi phuma ecourt wathi mahambe mephume ecourt wathi kumele
sekatshela laba bakhe abantwana ukuthi mangihambe yofuna umunye umama wami. Ngifuna ukwazi ukuthi ubani umama wami. Uzobulala ingane yami. Indoda yakhe iyakha eZimbabwe. Yakha ngemali kabani ngoba ayisebenzi, yondliwa ngumfazi. Indoda yakhe asikudala ibuye eZimbabwe manje. Wathi if lo ndoda le yakhe ibikhona na bebeyovuselela into zabo. Singathi abantu baseZimbabwe abakhohlakele but not hayibonke. Mina ngine-proof ukuthi umuntu waseZimbabwe ukhohlakele. Indoda yakhe. Indwangu leya ebomvu bebeyenzani. Umama wami angeke ulale ungezwe ukuthi indoda yakhe yenzani endlini. Mokuceda uzothi ungakulingi utshela abantu lento le mayiphelele kwifamily. Uyazi maybe bezama ukuthwala because yebo bezama ukuthwala because ebethengisa amabhiya endlini. Ene tech shop encane. Ibihamba ibusiness yakhe iphuphuma. Manje akasathengisi sekathengisa ngecase eyi1 ye drink. Amabhiya asawathengisa. Amaphoyisa befika kuzothiwa sizothiwa udayisa amabhiya. Ebephelele eminyango angasangeni. Yiko ke ngiyabonga. Ngiyaxolisa sisi wami. Ngiyaxolisa. Ngiyakubona ukuthi uzwile ubuhlungu. I wish umama wakho ayibone le video le. Ngiyafisa ukuthi ayibone. Ngifisa nefamily yakhe ibone. Uzwile ubuhlungu. Nabantu abasonta naye ukuthi akasonti njengoba kuthiwa uyasonta. Uyofihla ubungcola bakhe esontweni. 2016 nga-end up ngiphuza i-Alpirim. Ngoba mebhara. Ngoba iyangihlukumeza. Ngoba ngiyithola ijustice. I have a case number. But angiyithola ijustice yami. Umuntu othola ijustice nguye nendoda yakhe nabantwana bakhe. Ngiyaxolisa sisi wami. I hope you get justice. This is the little justice that we can give you to tell your story so that the world can know about your story. Ngiyabonga. Even if the justice system in this country can fail you, but at least the world knows about your story. The people in Soweto, the people in Vereeniging, the people in Orange Farm, they will be able to see this so that they would know your story and your pain. Bayamsaba. Ngoba ngathi lento lena sengihlupha emoyeni. Ngatshela umama lo zikaxabana naye. Bazibabophisana ukuthi nginenkinga kaso. Umama uthi mephuma ngaphandle akancingi ukuthi ngubani yakuthuka nabantwana bakhe boyi3. Wayakhohlakele kanje, ungathi ukhohlakele. Khohlakele. Yini engaka? Yini kufuneka imali? Kufuneka yini? Angimazi. Ukumbona ukuthi ukhohlakele uxolile ukuthi angayi emncwabeni kamama wakhe but awestepfather sakhe lezi abalala nazo wakwazi ukuya emncwabeni. Asiyi-trauma maybe lento yenzakele back then with the grandfather. Akusiyi-trauma into kanjani i-trauma because mangabe bekuthiwa yi-rape ngabe wakhuluma. Mangabe bekuthiwa istepfather sakhe samrape ngempela ngabe wakhuluma. Manje wena uyibona yini lento? What do you see it as? If you don't see it as rape, what do you see it as? Do you see it as an agreement? Agreement, yes. Ngoba ningama-sisters angeke nilale nithu neStefan nobaba wenu. It's disgusting. Ngoba mangithi ngiyabheka ukuthi bebengazwani kahle nogogo wami. It means yilento le. Usho ukuthi umama wakho nomkhulu wakho bebazwana so. Bebeso. And umkhulu wakho ulale nomama wakho. Yebo. Man, that's disgusting. It's evil. Ngoba
Umama wami unomntana omdala kunathi, uSivile. Usegadini yale ekhaya. Ngumzali onjani ongeke athi wathi noba ngathola u10,000 yolungisa ithuna lomntana wami ngenzele ingane yami umsebenzi. Umflathele umntana wakhe. Mina if uthiwa ngumntana wami olapha ethuneni bengeke ngimflathele. I will make sure ukuthi ngiyalungisa ithuna lakhe. But this whole thing is disgusting, man. I don't know what to call it. Ungathi ngizothi it's a generational curse or something because of ungathi iqalele manje iyenzakala kuwe. Uyivumelani ukuthi yenzeke kini umntana wakhe? This means uya-enjoya. Sis, man. Oh, man. No, man. Ish, ngiyaxolisa sisi wami yazi ngiyaxolisa. Kodwa ayisengami umamami. Ungifeyilile. She failed to be a mother to me. How are you feeling now? Manje ngi-right because I know what is right, what is wrong for me. I know how to fight for myself because I will still fight for myself until I get justice. Angithi bathi izinto ezenzeka kubumnyameni ekuhambeni kwesikhathi ziyavela kukhanyeni. Umama uyaguga, ingane zakhe lezi ingilosi zakhe amaqanda wakhe azomlaxaza and I will be not there for her. Ngifana njengomuntu onganamama and I don't need her anymore empilweni yami. Mina nginikeza umntana wami, anginikeze konke umntana wami, zonke into esibhekene nomntana wami aphile impilo yakhe noba sekuthiwani mazimbone ingane zakhe. I don't need umama onjeya. Ungizwisa ubuhlungu. Ubuhlungu bakhona buphinda-phinda. I know that you're going to get to a point whereby you're going to have to cut her off if you haven't. I need to cut her off in my life. Babaningi abantu abaphila ngaphandle kwabazali babo. Babaningi abantu baze baguge benganabazali babo. Would you forgive her? I will never forgive her. I will never forgive her. I will never forgive. I don't need them. uNkulunkulu angixolele. Ngicela just umntana wami. Ngiqhubeke ngempilo. I believe everything is going to be okay. I believe everything is going to be okay. But the most important thing that I wanted to say is that God loves you. Ngiyabonga. God loves you. I know that you've been praying. Ngoba ngaze ngatshela umyusisi zesihlezi esithini E1. Yeah. Ngaphandle eCourt yaseFenaghen ngathi yazi magistrate le 5 years lena angiphe yona incane. Bengifisa ngathi angangipha clean ngingaphinde ngimbone. Namanje ngifisa ngathi ngingathola amaphoyisa ibe ngawalanda ingane yami bangilethele la khona eJohn Foster. Angifuni nesimeli sakhe, angifuni next ngoba ngidinga ukuthi ngithole justice aboshwe nendoda yakhe iboshwe. Ngoba ungithengise endodeni yakhe eyazi ukuthi way acting ngathi akazi. Ungithengisile. I believe that everything is going to be okay. I believe that you're going to get justice. Ngiyajabula bantwana. I believe that everything is going to be okay. You're going to also get your child back. And whoever who deserves to go to jail, they will go to jail. And sometimes maybe you would want people to go to jail. Sometimes it's not jail that they're going to get. There might be other things that they might get because nobody does something to the other person and they walk away free. And they think bonongati by smart. Yeah, one. I think that in this country, South Africa,
it's not only your mom who's like that. I think there's a lot of people that are dealing with the similar thing, whereby they don't get along with their moms because of their moms are not really doing right. Injalo abazali abakhethe imishado over abantwana babo. 100%. Abazali abaxolela ukuthi wena ingane yakhe akuthwele 9 months you can die but indoda yakhe be saved. Yeah, mara ngicabanga ukuthi kukhona imithi la. Ikhona imithi khona la. Umuthi bhuti wami noNkulunkulu awuhlangani. Uyathandaza. Indoda ibuya nomuthi. Into engahlangane leyo. Babonke. Thank you so much. Ngiyabonga bhuti wami. Thank you so much for coming. I appreciate your time. I believe that your story will get out there, and keep on fighting. Keep on going to the police, to court, to fight for your child. And I pray that at some point they may come back to you and ask for forgiveness. Even if they don't do it, I think you can always walk away. You know, with or without them, you can still live your life. I don't need forgiveness. Yep. Bonke. Mama wami indoda yakhe ethabile. Bantwana bakhe abayithuba kamama. uNondle noMavuvu. I don't need them. The only thing engidingayo ukuthi basafare. The way ngisafara ngakhona, they have to feel this pain. Yazi ubuhlungu lo ngilamayo. Umntana wakhe ngumfana. He loved me very, very much. But manje ngizokwenza kanjani? Ngathi umntana kuthiwa umntana wenyoka yenyoka. I have to stay away from him ngoba kusasa bazokwenza something emntaneni wakhe. Mebeceda bathi njengamanje umntana wami ule maybe ngamrape la ndoda leyana. Sifi example umrape namhlanje kusasa ngabe ngiyomthatha. Bazophosela irape kule ndoda le ngihlala nayo. Into engifuna ukuthi mangiceda uthanda umntwana amaphoyisa athatha umntwana amusesibedlela ayomshiya ukuthi akakathintwa na. Imithi ngiceda umthatha nje kubo. Angangeni la ngihlala khona amaphoyisa engakamsesibedlela ukuthi bayomcheck ukuthi urechiwe or arechwanga. Ngoba bangcolile boyithuna indoda yakhe. Thank you so much for coming through. I appreciate your time. Yeah, I believe everything is going to be fine. Just be strong as you've been. And I can see you're a very strong person. You have got a very strong character as well. You're a strong woman. And I'm so sorry about what happened to you. I'm very, very much sorry. Thank you.